Sanibona noyengane zakwethu ugodole okankomgodole umfana kanti udaba ke niyalwazi ngani zakwethu ngithi angisondele eduze kwenu nangu uSipho Hlomunga owehluleka dismally ukunaka nje uDepartment of Education lapha yaKwaZulu Natal kuze kube manje istationery ekoleni asikho kuze kube manje istationery asikho uDepartment of Education nje unezibhadi ngoba vele kucashunwe umuntu engakazi kwaze kwathiwa uthisha noma uyilecture noma uprincipal uvele kucashunwe nje kungakho kunje nansi inqwaba yezikole lapha phambi kwami ayina stationery asikho istationery nezine stationery ingane eziningi azinasi stationery ukunezingane ezisitholile istationery uSipho Hlomunga nje ngendlela ahluleka ngakhona uDepartment of Education nazi ikole nganibalela khona isikole lapha eJangeni Primary School ePhetho uMesis Zondi istationery dololo zincane izingane ezisitholile istationery ukunezingane ezingasitholile ake nginibalele nje ikole kuzoba khona iKeysdrift Primary School ephethwe uMr Smith stationery dololo kuzoba lapha eMbonje High School ephethwe uMbonga dololo istationery kuzoba ilapha kwaLatha CP School alisikho istationery lapha kuphethe khona uMesisi Mbatha kuzoba kwaZenzele High School lapha kuphethe khona uVilakazi Luthi stationery kuzoba lapha eVelaphi High School uphethe uMr Mvelase lapha ke akukho nix akaze kufike stationery lapha eVelaphi asikaze sifike istationery kuzoba lapha ePomoroy Primary School asikho istationery zincane izingane ezisitholile iningi alisitholile lapha ePomoroy Primary School kuzoba lapha eGordon High School asikho istationery eGordon High School izingane ezincane zisitholile eziningi azisitholile istationery lapha eGordon kuzoba sebuya futhi iPrimary School dololo kuzoba lapha edlenyane Primary School dololo istationery kuzoba lapha eZombane ilade ngifunda khona ke lapha eZombane eMsingathop lapha kuphethe khona uMbovu uNgubane asikho istationery esikolweni sami engangifunda kiso kuzoba lapha eDandi Secondary School lapha eDandi Secondary ke akaze kufike kwaphepha kwapeni kwaRula aze kufike lutho ukhona kodwa uHlomunga uthulu uyabuka nje kuzoba lapha eBhambatha High School ephethwe uMr Mwelase lutho istationery zincane ezinaso ziningi ezingenaso nitshelwa yimi nitshelo wokugcina Hlomunga kuzoba lapha kaNogida High School kuphethe uMr Sibiya luthi stationery asikho ani ngimtshela nje into eyenzo uHlomunga kuzoba lapha eMhlangezulu High School lapha ekuphethe khona uMessi Shoba luthi stationery kufundwe ngani esikoleni Hlomunga kufundwe ngani angithi ezeni zifunda ngazi bathi ama-Mati delicious noma Mati delicious zifunda lapha ezeni ingane lezi aninendaba nazo lezini angithi kunjalo bese kuzoba lapha kwaDolo lapho kuphethe khona uMr Zondi asikho istationery kwaDolo dololo istationery kwaDolo asikho kuzoba lapha seSibumba lapha ekuphethe khona uMakhosi lutho istationery eSibumba lutho lapha phesheya kothukela eSibumba lutho kodwa uHlomunga ukhona anendaba nginalezi ingane kuzoba lapha kuSentabende yebo kuSentabende Primary School luthi stationery kuzoba lapha kwaNdunge uphethe uMr Makhathini mangithi ngiyacabanga asikho istationery kuzoba lapha sefundo kuhle High School uphethe uMr Mchunu lapha efundo kuhle akukho ngishiya iphepha ipeni irula umsizi irabha akukho lutho ingane kufanele buye nayo yonke into akulethwe stationery akukho lutho nje lutho akukho kukhona kuzoba lapha seThalane Secondary School akukho lutho nkosi yami akukho nix ikole inqwaba kumanje ngiyezwa kuthiwa shoda ngothisha kodwa othisha bafundile baqedile ikole inqwaba shoda ngothisha why bengaqashwa othisha Hlomunga
bebaningi kangaka abagraduate ingane egraduate zothisha ayiqashwa ngani izikole engaka ekufanele ngabe kuvalwe ikhala kunothisha okuyilokhu bahamba ba maternity leave namanje ikhala zabakaze vala ngaphandle kwabo ikhona izikole ezishoda ngekhala kodwa othisha baqashwa kodwa ingane ziyafunda kodwa aqashwa uhlomuka nje uthula uhleli akukho akwenzayo nale GNU yakhe ngani zakwethu asudlali ANC asudlali GNU ikusasa labantwana bethu leli okumele silisukumele uma mhlawumbe uzogxeka inkulumo yami ufana uyislima domkop uma uzogxeka nje lenkulumo i-education hlezi nisho nithi education is the key to success nangihlomuka kalethi izinsiza kusebenza esikoleni khona imali efanele ngabe isifikile esikoleni izikole kuze sizokwazi ukuthi izinto zimuve kwenzeke izinto ngendlela eright kuze kube manje izikole ayikho imali ekhishiwe ukunikezwe izikole ukuthi zikwazi ukwenza ezinye izinto kuze kube manje ilokho nje ade ngizokubeka nangihlomuka la kuyehluleka dismal ku-education akusufeyilwa iy'ngane zethu akusufeyilwa abafowethu akusufeyilwa odadewethu abafundayo ngokuthi ngoba ogombela kwesabo laba abaphethe njengamanje abantu basemandleni bengafuni ukwenza izinto ngendlela eqondile isikhathi manje sokuthi senze izinto zenzeke yonke into ishintshe ilokho nje ade ngizonibikela khona ukuthi iy'stationary ey'kolweni ey'ningi akuzona kuphela iy'kole lezi engiyibalela ey'shoda ngey'stationary inqwaba yezikole ayinazo izitationary othisha omkhulu abazi ukuthi bazobika kuphi niyangizwani ngithini ngiyanitshela impela liyabhubha babona mase kuvaleleka izikole kanje la kufanele khona izingane zethu zibe khona odadewethu abafowethu bonke bebe khona qashana othisha abashoda ezikoleni hlomuka nabangani beni labe GNU qashana othisha yimlo umfana kaNkomgodolo ayisukwenzeka lento eyenzakalayo hlomuka nix nje freedom of speech bye bye.